Isikhathi sini lesi la khona bafethu, angisho kunini la khona, as long as eneskill sokudlala i-keyboard, asimbuzi waphenduka nini. Akafiki kwi-altar call, uyayidobha i-altar call, simbone seme phambili emsamo eba eshaya, ngoba kuthiwa sizocula kanjani, sohlabela ngale ngekho oshayayo. Isikhali sini lesi la besifaka khona kumoya, sebeshaya, sebeyasazi nathi ukuthi we are too emotional, bafaka o-modulation, bayenza inyinyizele kuze kunyakaza ama-emotions zakho, bese ube ngathi ukumoya kanti awukho kumoya. Ama-emotions zakho athintwa ama-strings. What time is it now? Isikhathi sini lesi esizona? Bayasifaka, basale ngaphandle. What time is it now, ladies and gentlemen? Uthola ukuthi ngimile, mfundisi, intombi zami zonke lezi engangifike nazo. What time is it now ukuthi ngiyoba nesibindi sokuba neyintombi ngiwumshumayeli? Isikhathi sini la sibawo? Isikhathi sokubuyiswa kwezinto eseyitshontshiwe. Wagcina nini ukukhala isathane sithi ngibanjiwe kuba asabambi manje? Asho naphi? My question, asho naphi? Ngoba kade khala phakathi kwabantu, asho ukuthi ade ngithi ngizobulala leli bandla. Asho naphi? Asedisa acamouflagile nawo, afaka okhololo nawo, aphatha imbhobho, acula, ashumayela. Ashonephi ama-devil worshippers? Mawuthi wena, hayi, sesiwanqobile. Siwanqobe kanjani sibanda kangaka kunaqala? Siwanqobe kanjani sikule condition esikuyona? Siwanqobe aphi? Asithelephi? Yina nyamalala? What time is it now? Isikhathi sini lesi manje? This is the time of revival. This is revival time. This is reformation time. This is restoration time. Isikhathi sokubuyela kwezinto sika ebandleni ezantshontshwa uSathane. Isikhathi semvuselelo lesi, isikhathi sokubuyela kwebandla back to its position. Ibandla likho kwiposition layo. Ibandla kumele libuyele back to the position. Ibandla limukwe wonke amandla, anika umpostoli othile. Limukwe lonke, lanika umfundisi othile oliphethe. Ha? Noma ukhuleka, usakhuleka ukuthi baba Nkosi, sonkosi uJesu, siNkulunkulu kababa wami usibani bani. Indlela esibafundise ngayo leyo. Uthi sithi thina uNkulunkulu akakuzwe, ufuna uNkulunkulu kakhuzwayo. Bekakuzwe ungakakusho lokho. Siba hypnotizile abazalwane, saba stripper of the power they have. Kanti iBhayibheli lithe bonke abamamukele wabapha amandla. Amandla bakwethu kule revival yokugcina ngeke asetshenziswe, ngeke atholakale kumuntu one-title kuphela. Namhlanje sandelwa ama-title. Ithi ingane ingaka lo mfowethu, njengoba ekhula kamnandi kangaka, usesindwa obishop no-archbishop, sekuneyigqoka ayithwele ekhanda, siphakamisane sodwa. If ingane ibulawa amaposition esinika wona thina. What time is it now? Isikhathi sini lase washini lakho lakomongo? It is the time of revival. Isikhathi semvuselelo lesi. Mtshela umakhelwane, isikhathi semvuselelo lesi. Isikhathi, mtshela, isikhathi semvuselelo lesi. Isikhathi solibuyela ibandla back to the position. Isikhathi solibuyela, niyazi iposition kaebandleni uKristu Jesu. Christ Jesus is the position of the church. If a man is in Christ, is a new creation. Once wafundiswa ngeposition yakho, kuzophela uhambe uphethe iwasho, uthi ama-faith water, uphethe amafutha. Kuzophela uhamba unikwe iy'taputapu, unikwe abantu, ngoba uyayazi iposition yakho. Once you know your position, no one can brainwash you.